Hey mfana wekhehle. Mfowethu. Yebo. Hola. Eh angisakwazi baba ayibo. Yeah isazana ndoda. Ayibo. Manje bede eminingi kangaka la khona sihlala naye. Hayi lo ngiwulande ngoba ngazi ukuthi uyeza. Ah. So ngathi awubila. Aw. Manje intombi Inganini bafa? Ah, ngikwazi. Wena Bese ngigaxele. Intombi yami phela yalapha emakhaya. Indaba kushaya ibhomu. Ikholelwa mfowethu. Phela nami cabanga. Hayibo. Hey. Ngimethisa ingane ike emakhaya ke manje isavakashe khona. Wa. We awugaxele baba. Eh mfethu ngiyazi into engizithini le. Ngiyakutshela wena. Hayi ngeke mfethu lalela. Angilale la ngeke ngathele. Hayi musho njalo ke ndoda amadoda hayi shuthi. Yoh. Ngathi liyakhala ucingo lakho lapha. Aw. Mama. Ukahle? Ngiyaphila, ngibona kanjani? Ah, ngihambe kahle kakhulu mama, ngisahleli nobafo la ngisanda kuyifikela nje khona manje. Hawu ngcono-ke sithando sami, sengiyakukhumbula-ke. Awu kahleni bo. Awu khunjulwa yimina wena. Okay, ngoba nje bengikuthintayo, bengikutshela ukuthi uhambe kanjani. Okay, hayi nginankinga mama, ngisaphumula nami la. Okay. Okay, bye bye. Yo. Awu njani? Awu bhuti omdala. Ukhuleni bafa. Ya ngiyaphila nsizwa. Hayi uhle. Ngize kuwe la nginenkinga nsizwa. Inkinga yami ingasolveka, sidinga nje incane. Manje mayisolveka indaba ningavele uyisolve. Ingakho nje wena ungayisolva le nkinga. Awukhulume ngilalela. Buka uzulungise le nkinga bafo, awungizame nje ngemadlana encane. Umama lapha endlini udinga nje imali engangeyidradi. Okay. Ngiyayifuna imali yami baba. Le ama kuphela inyanga nje. uRamaphosa uzongenzela. Hayi yona le. Awu nsizwa enye. Ubafo ke lo leli lapha. Ya insizwa yakini le. Ya usuke emakhaya manje. Ngizoye ngikuhluphe mfethu ngoba manje ngibuye ngivakashelwe imama la endlini. So ngizodinga ukuthi abuye akuvakashele lapha yabo. Usuyamkhipha njalo efika nje. Hawu phela kumele kubuye kuvuke ubungqwele yabo. Yasenkingeni ke lensizwa. Hayi asaye sesilula nami vele ngifuna ukuthi ishwi kancane yabo. Oya ngakuyona. Hayi asithi ishwi. Sibonga. Hawu bengithi mina khona umuntu okhona-ke la yazi. Ngijabulela nalokho khona kumele ngi-introduce kuyena. Baby, ba manje lowo futhi. Ngangena. Okay. Hayibo. Snow. Kumbulani. Imano, nina nobabili niyazana? Hayibo. Hayibo, nathula manje. Man, mfethu. Wakhumbula le ngane le yasemakhaya ngiyakutshela ngayo ukuthi imithi. Wo. Thani uyadlala bafa. Wena Ngiyaxolisa Jabulani, bengingazi mina usinika abantu abanye. Yabona bafa, njengoba ngisho, iyona le ngane le. Ubuke nala kumina. Buka. Hayibo, iyona ngempela. Ima bafa, ngabe le ngane iplanani? Le ngane kumina ithe ikhulelwe. Nakuwena yathi ikhulelwe. Kahle kahle ingane la eyaba. Ngiyangazi baba. Kodwa engikwazi mina ukuthi mise ngiyinikile ukuthi kahle kahle sengizoba ubaba. Yazini engikubonayo mina ukuthi le ngane kumele sikulande. Khona izosichazela kahle ukuthi kahle hle. Ihlosini. Bobhuti. Yes. Ubuye unenkinga la endlini kwenze njani? Asihlalile nolindo usino. Ndaba usenzeni? Phela usinoma ngabe elapha emakhaya. Ukazi uthandana nami. Kepha uma ngabe efika la eThekwini athi uthandana nanango mfowethu. Hayi bo madoda into enjani le? Unginyanyisa kakhulu. Unengane nami. Mesho yena ngoba uthi ukhulelwe. Unengane futhi yabafu. Hayi bo madoda into enjani ke le? Kodwa into engibona kumele yenzeke ukuthi kumele simbize, simhlalise phansi. Sichazele kahle ukuthi ingane kabani phakathi kwenu. Okobhuti. Nangu usisi sengibuye naye. Mfowethu usicela usihlalise ngapha wena uhlale naye. Sisi. Yebo. Lapha sibhekene nenkinga. Abafowethu lana besebengichazelile lonke udaba. And into esifuna ukuyazi uwena kuphela ungayixazulula. Esifuna nje ukwazi ukuthi ingane kabani phakathi kwalabafowethu bobabili. Ngiyaxolisa. Ingane yakho khumbulani. Nami bengingazi ngiyaxolisa. Uthi ngazi kanjani le ngane yami? Singabandonge ngiyaxolisa. Uthini ke imali zami? Imali zami engaka esengizikhiphile ngizikhiphela wena. Yazini bafu. Cela uthathe le njani phume nihambe la. Bafu ngicela ngicela uphume nihambe la. Mana bafumana sisambeni. Sisambeni.